Lo mhlangano obuhanjelwe ingonyama kanye namalungu amnkantshubomvu endlunkulu buyimizamo yokulungisa izinto nokwakha ubumbano. Isinyathelo sokuqala esithathwe indlunkulu ukuxolisa esizweni ngamaphutha ayo edlule. Sifisa ukuthi qala sithi sicela uZulu ukuthi sivume kuyena ukuthi isihlalo esikaZulu, kepha lokhu kwabuza umdlokombane isilo sethu. Kunento eziningi ezenzekile ezingenabo ubunono, ngakho siyacela ukuthi uZulu asixolele. Awukho umuzi ongenawo amaphutha awo. Okhulumela indlunkulu nobukhosi bukaZulu uMntwana uThulani Zulu uthi lo mhlangano umqoka kakhulu ukulungisa amaphutha. We coming from a painful past, as I said last time, that we are coming from a painful past, and everyone was crying in his own corner. But this is a blessing today when we are here to embrace one another and say this went wrong and must be corrected. Indlunkulu ithi ilungisa izinto. Sicela ukunikezwa ke ithuba njengoba sesivumelene nesilo sabusisa ukuthi bese siqalile ukuthi sibuyisane siyindlunkulu, sixoxe izinto zethu zasendlunkulu. Sasithola ke leso sibusiso. Ngakho ke umhlangano wethu ebesinawo lapha ngaphakathi uhambe kahle kakhulu, ngoba kube awuhambanga kahle kakhulu ngaba sihleli sonke nje basila. Kulomhlangano kubonakale uMntwana uSihle Mdluli, undlunkulu omusha wengonyama. Khathi uphiko lezindaba zeNewsroom Africa ekwethulela izindaba zethu lubuza ngokungeniswa esibhedlela kaMdlunkulu Nomzamo Myeni. Indlunkulu icele ukuba ke ingaphefumuli ngalolu daba.